verse 9 sis. Verse 9. Ngifunyane kuyena. Hallelujah. Ngingenakho ukulunga okungokwami. Ngingenakho ukulunga ngokwami. Okuya ngomthetho kodwa lokho okuya ngokukholwa nguKristu. Okuya ngokukholwa nguKristu. Ngisho ukulunga okuvela kuNkulunkulu ngokukholwa. Ukulunga okuvela kuNkulunkulu ngokukholwa. Kukhona abantu abalungile emehlweni abantu, kodwa abalungile phambi koNkulunkulu. Hallelujah. Bayalunga ngokwamehlo wabantu phambi kwabantu. Ukulunga kwabo akusuki kuKristu. Ukulunga kwabo kusuka ebantwini. Hallelujah. Kodwa umuntu uyazazi masebuyela kuye athi no lento bayitshoyo akusindimi lo. Kahle kahle mina ngilunganga. Hallelujah. Kodwa ukulunga okuvela phezulu. Siyasasisa. Ukuze ngimazi yena. So that I may know him. Namandla okuvuka and the power of the resurrection. Jesus. Ukuze ngimazi namandla ovuko lwakhe. Jesus. Sibhalele apha kumazi. Hallelujah. Hallelujah. Ithi iBhayibhile